Goba ikhanda lami futha kamoya indebe yami izibusiso ugoba ikhanda lami Debe yami Ugoba ikhanda lami siyahlabela sinamanje amafutha kamoya Ugoba ikhanda lami amafutha. Phumani! Ayiphohlelelwane sambe. Akuphohlelelwane iphume la. Ayisheshi. Fakani mic. Dala ngiphila lana. Ah! Ah! Ngithi phumani kuye. Amita! Ayiphohle lento enihambe. Ah! Uyikhehla noma umfazi. Ikhehla mina. Uyikhehla. Ah! Uzomenzani? Ngizombulala. Ukwenzeni uzumbulale lo mntwana? Uyayitshela. Okunye ukwenzeni? Unenhlanhla. Okunye futhi ukwenzeni? Ngizombulala. Umfake lapha eswini nasemahlombe. Ngifake inyoka. Umfake inyoka. Uyikhehla la kuphi ke wena? Ela kuyiphi indawo? Ubatsheni. Ela kuphi? Ubatsheni. Ubani? Ubatsheni. Hey, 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 hey. Yeah. Hey, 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 hey. Obonjeni. Mkhuze. Emkhuze. Uyikhehla umfake zingakhi ilwane omfake zona? Ziningi. Eziwu-3 yini amagama azo? Inyoka. 2 Utikoloshe. 3 Phela. Akuphohle lo tikoloshe ahambe. Akuphohle lo tikoloshe ahambe. Khale lo tikoloshe abuyele khona lemkhuze. Akaphume lo tikoloshe. Waphila. Uphi lo tikoloshe manje? Ubuyela esikhaleni. Kuphi? Esikhaleni masheni. Kuphi? Esikhaleni masheni. Why abuyele esikolweni utikoloshe? Esikhaleni. Ubuyele esikhaleni. Yebo. Ebonjeni. Yebo. Bekenzani kule ngane lo tikoloshi? Ade ilala. Abenzani? Ade ilala. Abeyilala. Nezifo zangaphansi ingapheli. Inani? Zidalwe ilo tikoloshe. Inani? Izifo zangaphansi. Inezifo zangaphansi. Ey. Baningi abafazi abanezifo zangaphansi. Abanye banama discharge. Kanti lento ulala naye ngamaphupho. Khuluma nabantu abasibhekile lapha emakhaya. Lo mlilo ola ungenile lapha ekhaya. Nawe uyalalwa ebusuku njengoba ungibhekile. Kunento elala nawo. Kunotikolosho olala nawo. Touch your screen. Lento elala nawo iyaphuma right now ngegama lika Jesu. Khipha le nyoka manje, khipha. Lulani isandla kuphuma inyoka manje. Nanso kuyaphuma le nyoka. Nanso kuyaphuma le nyoka manje. Ayiphume. Bhekani iphuma njani le nyoka. Nanso kuyasha le nyoka. Right now. Ngithi iyasha le nyoka. Mike, iyasha le nyoka man. Ayiphume. Yenzani? Phumile. Iyephi yona le nyoka? Ibuyela esikhaleni. Ibuyele kuphi? Esikhaleni eKangala. Kuphi? Esikhaleni eKangala bonjeni. Ibuyele bonjeni. Buyisani le ngane ngoba beniyithwebulile ingekho emzimbeni beniyibekephi? Ikhona nayo. Ikhona? Ikhona emzimbeni wayo. Ikhona emzimbeni wayo? Yebo. Ayiphaphame. Ayivuki. Ayime ngezinyawo. Apostle Ibindov. The general. Kwamavula kuvaliwe. Nangu bebamfake botikoloshi. Ebafowethu nibo nibo niboyihlonipha lezi inkonzo lezi. Nathi lalelani ngikhulume nani. Nanginibiza ngithi ubaba uNdlovu uyanibiza yizani. Ngoba angeke ubuyele ekhaya ungakasizakalanga. Kungamane kungabonakali namhlanje. Mara akuhambe 3 days 5 days uzawubona ukuthi ukuya kwami kule nkonzo nawu umehluko nawu umehluko nawu umehluko. Uzawubona. Alithi amen. Lengane lena njengoba injena ngabe iqhubeka ilalwa utikoloshi. Othe nakakhala la waze wathuka nawe. Tikoloshi ukhona. Tikoloshi ukhona lemhlabeni. Bantu bayafakana abantu. Nanginibiza wozani nigijima. Ngoba kule mithandazo le awufiki kungekho into etshintshayo. Shela uJesu izandla. God bless you. Zinqane lezandla.